Ngiphinde nginibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Namhlanje ke noma kuleli hora siqhubeka kwisifundo sethu esihle sisiqalile la sibuka khona umshado ngokufundiswa izwi likaNkulunkulu. Namhlanje ke sikuyisifundo sokugcina la sizobuka khona isihloko esithi ukusebenzisana kowesilisa nowesifazane emshadweni. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma ukuthi emshadweni fanele owesilisa nowesifazane baphathane kanjani, bawuphathe kanjani umuzi wabo. Ngomusa kaNkulunkulu sizibukile ke izihloko ezahlukahlukene sukela kwisihloko sokuqala la sibuke khona ukuthi sawuchaza umshado ukuthi yini, saveza ukuthi umshado ubuya kuNkulunkulu. Sabuka isifundo futhi esisicaciselile ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi obani abavumelekile ukungena emshadweni noma ukushada. Sabuka futhi izathu ezinhle kwisifundo esesibili, sibuka izizathu ezinhle nezimbi zokungena emshadweni. Kwathi kwisifundo sesithathu sabuka ukuzilungisela ukungena emshadweni la sibuke khona izihloko ezahlukahlukene lapho into ezithinta amasiko, into ezithinta umthetho wezwe kakhulukazi South Africa mayelana nomshado. Sathinta kwisifundo unumber 4 or topic number 4 la sibuke khona impilo engcwele emshadweni. Sabona lapho ukuthi uNkulunkulu ubhekile kumaKristu, ubhekile kubantu abamsabayo nabafuna ukumlalela uNkulunkulu nabahamba naye uNkulunkulu ukuthi emakhaya kuphile impilo engcwele, kuphile impilo ekhaya engenaso isono. Ngoba mhla kukhula isono ekhaya noma empilweni yomuntu kulimala into eziningi kuze kulimale nomshado. Sabuka ke kwihloko noma ku-topic number 5, isifundo number 5 la sibuke khona ukubaleka uthando emshadweni, ukuthi uthando ilona kahle hle oluyiglue, ilona uNkulunkulu asiyala futhi nasezwini lakho ukuba abasemshadweni bathandane. Namhlanje ke noma kuleli hora ke sibuka la ukusebenzisana kowesilisa nowesifazane emshadweni. Incwadi ke ezimbili esohlala kuzo ngizothanda ukuba sithinte incwadi yokuqala kaPetro uchapter 3 la sizofunda khona uverse 1 and 7, bese sithinta ke nabase-Efesu uchapter 5 uverse 22 uya ku-33. Izincwadi lezi ezimbili ezikhuluma kabanzi la kuTestament elisha likaKristu mayelana nomshado nokuyiphatha kowesilisa nokuyiphatha kowesilisa nowesifazane emshadweni. So la uNkulunkulu uyasifundisa ke ukuthi siphathane kanjani, sisebenzisane kanjani emshadweni ngingowesilisa nowesifazane la emshadweni. Sizoqala kwincwadi kaPetro sifunde la from verse 1, Petro uqala 1 Peter chapter 3 verse 1 sigcinela kuverse 7. Ithi, kanjalo bafazi thobelani amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa yizwi azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo. Ebona inkambo yenu emhlophe esekwesabeni. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okwaluka izinwele nokufaka igolide noma okugqoka izingubo, kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohlola ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula oyigugu phambi kaNkulunkulu. Ngokuba kade babehlobisa kanjalo abesifazane abangcwele abamethembayo uNkulunkulu bethobela amadoda abo. Njengalokhu uSara wamlalela uAbraham embiza ngokuthi inkosi
esingabantwana bakhe uma nenza okuhle ningasatshiswa nakukodwa okwesabisayo. Kanjalo madoda hlalani nabo ngokwazi njengalokho owesifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanike udumo. Lokhu beyizindlalifa zomusa ukuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Sizoya-ke ngale ngokubhala kaPawula la ebhalela abazalwane base-Efesu la ethinta nje izihloko ezahlukahlukene la kwabase-Efesu. Enye eyihloko la indaba yempilo noma yokusebenzisana kowesilisa nowesifazane emakhaya, ukuthi faneke owesilisa nowesifazane baphathane kanjani emakhaya. Uthi-ke uverse 22 Efesu 5 verse 22, Ephesians 5 verse 22, sogcina la kuverse 33. Abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kukuyo inkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba uKristu uyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu, kanjalo nabafazi mabathobele amadoda ezintweni zonke. Madoda, thandani omkeni njengalokhu noKristu elithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo, ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena, ngokuba akakho owake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla, ayiphathe kahle, njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ngokuba singamalunga omzimba wakhe. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Le mfihlakalo inkulu, kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Nani-ke yilo nalo makathande umkakhe njengokuba ezithanda yena, kepha umfazi makahloniphe indoda yakhe. Lelizwe silifunda la amazwi kaNkulunkulu, lababhali la esikhuluma ngabo ababili, uPetro noPawula, babesetshenziswa uNkulunkulu la bembula intando kaNkulunkulu. Yebo, isandla kwakuyiwo labazalwane ababili esifunda incwadi abayibhala, kodwa babeqhutshwa umoya kaNkulunkulu, behola umoya kaNkulunkulu. Abebhala la akusimqondo yabo, kodwa intando kaNkulunkulu, ukuthanda kwaNkulunkulu esezulwini. So siyaboniswa-ke ngempilo okufanele iphile, ngendlela owesilisa afanele ephathe ngayo umyeni wakhe. Lo wesilisa aphathe umakoti wakhe, kanjalo nomakoti akwazi ukuphatha umyeni wakhe. Le ndaba iyasibonisa ukuthi siphathana kanjani emshadweni. Kwezinye zezifundo ngeke ngathinta especially sokuqala la sibonise khona ukuthi umshado ubuya kuNkulunkulu. Njengalokhu umshado ubuya kuNkulunkulu, uNkulunkulu-ke one-right ukusitshela ukuthi sikumele siphile kanjani. Njengoba sibonisile futhi kuzo lezo zifundo ukuthi njengomuntu nje bakha izinto namhlanje, ama-cellphone, amafriji, iy'tofu, yonke imishini yakhiwa umuntu. Laba basithengisela le mishini baye bakhiphe lento okuthiwa imanual. Isizathu salokho ukuthi sikwazi ukuyiphatha kahle lento esiyithenge kubo, sikwazi ukuqonda ukuthi isebenza kanjani, ize ibe lusizo kimina engithenge
lo mshini. So kuyamsiza kumuntu uma ephethe into ezomtshela amele asebenze kanjani. Kanjalo uNkulunkulu umshado wakhiwe uye ubuya kuye umshado uNkulunkulu. Njengoba sibonile lapha encwadini kaGenesis chapter 2 ukuthi uNkulunkulu lapha kuverse 18 wathi uNkulunkulu akukuhle kuba umuntu noma owesilisa ngalesi sikhathi uAdam abe yedwa. Wathi uNkulunkulu ngizakumakhela umlingani onjengaye. So umqondo womshado, umqondo wokuba kube khona umshado usuka kuNkulunkulu. Nalo wesifazane ukuze akhelwe indoda kwabuya kuNkulunkulu. So ke fanele sivume ukuze masifuna ukuthi sibe nempilo enhle la sizothokoza khona emshadweni kube uNkulunkulu osibonisayo ukuthi fanele siyiphathe kanjani. Namhlanje izinga lokwahlukana esithi divorce isikhathi esiphila kuso ungabuka konke ama-country le country esiphila kuwo eSouth Africa uze uyofika ko-America izinga le-divorce liyanyuka. Enye yezinto enza lokho ukuthi abantu bamshila uNkulunkulu bayishila imanual ukuthi emshadweni fanele siphathane kanjani. Namhlanje lento esiyifunda la iningi labantu njengoba bengamfuni uNkulunkulu bayihlanikezelile lento esho uNkulunkulu ukuthi ukuze kube nokuthula emndenini, ukuze kube nokuthula nothando nenjabulo emshadweni uNkulunkulu ubekile kufanele niphathane kanjani. Kodwa ngenxa ukuthi abantu bamshila uNkulunkulu abasakwazi ukuyiphatha kahle emshadweni. Ingakho kugcwele ini ukwehlukana ngoba umuntu uyishila indima yakhe, owesilisa uyishila indima yakhe uNkulunkulu ambekele yona, nalo wesifazane uyishila indima yakhe la uNkulunkulu ambekele khona ukuze akwazi ukuba lusizo kuphi emshadweni. Owesilisa nowesifazane yebo babuya kuNkulunkulu. Lo wesilisa nowesifazane bayalingana kuNkulunkulu. Kodwa bebuya kuNkulunkulu banemsebenzi banama roles ahlukahlukene la emshadweni. uNkulunkulu into ayikhuluma la akayibekanga ngoba uNkulunkulu ebebhorekile. Uyibeke lezi zinto esiyifunda la ukuze zisize zakhe ikhaya ligcineke lilihle. Ukuze lo mqondo uNkulunkulu ayinawo sole eqaleni ukuthi umshado mawuqhubeke uziyophela laba babili sebengekho emhlabeni noma omunye wabo esehambile emhlabeni noma eseshonile. Umqondo kaNkulunkulu la umshado ophela khona ngokuhlela kaNkulunkulu. Namhlanje ngenxa lezimo zokwabantu abamlayela uNkulunkulu kugcina kuba khona izahlukanisi eziningi eziphambene nezwi kaNkulunkulu ngoba abantu bashiye imanual nendlela okufanele bayiphathe ngayo emshadweni, ngendlela owesilisa afanele ayiphathe ngayo kulo wesifazane ashade naye, nalo wesifazane indlela afanele ayiphathe ngayo kumkhwenyana wakhe. So lezi incwadi ezimbili ziyasendlalela ke ukuthi owesifazane fanele ayiphathe kanjani, ziyabeka ukuthi owesilisa fanele ayiphathe kanjani, ziyabeka futhi nezizathu zalezi zinto. So ke ekuhlakanipheni nasekuhleli kaNkulunkulu ngomshado uyale ezwini lakhe njengoba sifunda la ukuthi owesilisa okokuqala yabo nje incwadi yabaseFesu uchapter 5 verse 2 mayiqala ngabesifazane. Into yokuqala evelwayo kuthiwa owesilisa uyinhloko owesifazane bese owesifazane kufanele athobele indoda yakhe. Already uNkulunkulu uyayibeka istructure somshado ukuthi indoda ibekwe ukuba ibe yinhloko. Ngamanye amazwi ibe umholi, ngamanye amazwi kube uye owesilisa ohola ekhaya bese lo wesifazane athobele indoda yakhe. Uhlelo kaNkulunkulu lolu alenzile uNkulunkulu. Namhlanje enye zezinto ezilimaza umshado yilokhu ukuthi abantu bethi hayi lo wesifazane belisebenzisa kabi ligama lokulingana. Lo wesifazane uyalingana nendoda yakhe, so indoda fanele noma wesifazane
akufanelanga athobele indoda noma akufanelanga athobele owesilisa. Lo mqondo wakheka ngoba abantu sebesukile kuNkulunkulu. Indaba le yokuba inhloko nokuthoba ayihlangene kahle hle nokulingana. Le ndaba yokulingana ethatheke ngokwezwe ngoba uzwa amanye amazwi avevezwayo 50-50 yabona ilanguage ekhulunywayo ilanguage le engabuyi kuNkulunkulu engavunywa futhi ubani uNkulunkulu akanayo uNkulunkulu leyo language ukuthi 50-50 la emshadweni. uNkulunkulu ubeke ukuthi owesilisa abe inhloko, ubeke lo wesifazane ukuba ayithobele. Masifuna ukuthi umshado wethu uhambe kahle, uhambe ngendlela efanele, fanele senze lokho. Wena wesifazane fanele ukuthi ungakangeni emshadweni uqonde ukuthi uma uzoyongena emshadweni uya la oyothobela othile. Nawe wesifazane wesilisa uma uyongena emshadweni ufanele ukufundiseke ukuthi njengoba uya lapha emshadweni uyoba inhloko, uyoba ileader. Ukuba ileader kuthatha iresponsibility, kuthatha ukuyimisela, uthatha ukuthi uma wenza izinto uqaphelisise ngoba kukhona abantu onjani obaholayo. Lo mqondo lo wokuthi owesilisa uyinhloko, owesifazane uyathobela akuhlangene futhi akuthinyayezwa yini ukulingana. Leli gama lokulingana ebuKristini sibuka ukuthi uNkulunkulu lapho uveza ukuthi ukulingana kuhambisana kusukela eqaleni uma uNkulunkulu akha umuntu. uNkulunkulu oqala wamthatha emhlabathini umuntu, wambumba. Genesis 2:7 uNkulunkulu aphefumela umoya wakhe. Kuthiwa umuntu waba umphefumulo ophilayo. So wakheka kanjalo kumuntu oqala uAdam. Noma lo wesifazane sevela mase siya lapha ku verse 20, 21, 22 uma lo wesifazane eseyakhiwa lapha kuGenesis 2 kuthiwa uNkulunkulu lo wesilisa wamlalisa, wasethatha ubambo lwakhe, waseyamakha lo wesifazane. Kuthe uma lo wesifazane uNkulunkulu esemletha kule ndoda, uthe le ndoda mayisimbuka wathi lo ithambo lamathambo ami. Waye recognize uAdam ukuthi lo wesifazane ubuya kuye, uye. So ke lo wesilisa nowesifazane in essence into eyodwa, ngamanye amazwi bakheke with equal essence, okuyimzimba. Yebo yahlukahlukene ngokwakheka kwayo, kodwa ibuya kuNkulunkulu oyakhile kusukela eqaleni. Nomoya esinikeze wona ubuya kuNkulunkulu. So uma uNkulunkulu ebuka owesilisa nowesifazane kuye bayalingana. Kodwa belingana bakheke ngento eyodwa njengoba uNkulunkulu abakhe eqaleni. Kukhona mbeke ukuba ahole, kukhona mbeke ukuba athobele. Le arrangement ukuthi kube khona othobela omunye, kube khona futhi ohola omunye, yakheke lapha uma lo wesifazane eqala ethobela inyoka mhla imlinga lapha kuGenesis chapter 3. Esikufunda ukuthi owesifazane owangena esonweni kuqala uyena owalalela inyoka. Kuyijeziso kuNkulunkulu ngalesona abasenzile. Uthi uNkulunkulu lapha kuGenesis chapter 3 njengoba wena uthobele noma ulalele inyoka ngokungafanele, naye ke enye punishment yakho wena wesifazane. Uthi uNkulunkulu enye punishment, manje ke into esizokwenzeka usuzothobela lo wesilisa insuku zakho zonke. Uhlelo kaNkulunkulu lolo sukela eqaleni uma lo wesifazane nowesilisa bengena esonweni. Siyazi ukuthi lo wesifazane uma edla lo muthi uNkulunkulu athe bangawudli, wanikeza umyeni wakhe uAdam naye wangena esonweni. Ipunishment ke lo wesifazane uma ethola ukuthi manje ke usuzothobela ke lo wesilisa ke insuku zakhe zonke. Le ndaba ke yokuthoba iziyaphindwa ke ngapha nakuKristu.
ukuthi leyo nkulunkulu ayikhuluma ekuqaleni ngesijeziso kulo wesifazane isamile. Wena owesifazane uzothobela indoda. So ke ngithinta nje leyo punishment siyazi ukuthi owesilisa naye wathola ipunishment yakhe. So lento isibonisayo na ukuthi uhlelo kabani likaNkulunkulu sukela ekuqaleni. Ayifikanga ngomqondo wabantu ukuthi hayi indoda kube yiyo eholayo. Ayibuye emqondweni womuntu, ubuye kuNkulunkulu leyo nto. So uma mina ngifuna ukuphila kahle ngowesifazane, mangingene noma mangiphile emshadweni yami ngokuqonda lokho. Ngingalwisani nowesilisa ngifuna isikhundla sani sokuhola emzini uNkulunkulu angibusise ngawo. Nami ngowesilisa ngingehli kulesi situlo. Ngifuna ukuthi izinto zokuhola ebandleni noma la ekhaya zenziwe umama, mina ngithathe nje iback seat ngibe umuntu ongangeni indawo la ekhaya. uNkulunkulu ubeke iresponsibility yokuhola kulo wesilisa. So ke sifunda lana ukuthi ke owesilisa ubeke uNkulunkulu ukuba abe inhloko. Nale ndaba ke yokulingana ngifuna sibone ukuthi uNkulunkulu uyiveza kanjani uma eseveza ngoKristu. Sizoya la kuncwadi yabaseKorinte chapter 11 sifunde khona uverse 3 kule ncwadi. Uthi ke kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawonke amadoda uKristu, nenhloko yosifazane yindoda, nenhloko kaKristu uNkulunkulu. Le ndaba evezwa la uPaula ehola umoya kaNkulunkulu isicacisela ngokusobala ukuthi ukulingana noma the same essence esiyiyo njengoba wesilisa nowesifazane ayithinti ubuholi, ayithinti futhi ukuthobela. I-arrangement noma ukuhlela kaNkulunkulu. Njengalokhu wonke ama-organization, ungaya noma ikuphi, kufanele kube khona umholi, kufanele kube khona ulandelayo. Ungaya ezikolweni, kunothisha ohola ini abantwana. Kunani futhi no-principal ohola obani othisha. Kanjani nakuhulumeni. Sino-minister la eSouth Africa abahola ubani upresident. So ke kunama-structures. Lawo ma-structures enziwe kuwonke lama-organization including naleyo mshado nali ibandla ukuthi kuqondakale ukuthi kusetshenzwa kanjani. Akucabange esikoleni nje ekufunda khona ezikoleni kungenamholi, kungekho layelo omunye, kungekho thobela omunye. I-chaos leyo. Akubuka uhulumeni wonke umuntu uyazenzela nje, akekho thobela omunye, i-chaos. Kanjalo ke nomuzi uma ngekho umholi nolandelayo, i-chaos kulowo muzi. Ingakho imizi eminingi ilimele kanje ngoba i-chaos, akekho thobela omunye, akekho lalela omunye, akekho holayo. I-arrangement kaNkulunkulu ibeka ngosokucacile la ukuthi oyinhloko owesilisa, owesifazane athobele indoda yakhe. Uma ubuka la kuqhathaniswa futhi kuvezwa futhi ukuthi inhloko kaKristu ubani uNkulunkulu noma ubaba. Kusibonisani lokho ukuthi ebuNkulunkulwini siyafundiswa izwi likaNkulunkulu ebuNkulunkulwini kuneziqu ezintathu. Isiqu sokuqala ubaba noma isiqu esinye ubaba, kube indodana, kube umoya engcwele. So ebuNkulunkulwini ke inhloko kaKristu ubani ubaba noma uNkulunkulu. Kusibonisani lokho? Ngeke uzahlukanise leziqu ngoba uNkulunkulu munye. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akahlukaniseki ngokomqondo yethu. So uNkulunkulu munye, emunye uziqu izintathu. Lo umqondo ofanayo naseParliament. IParliament lakheke abantu iziqu ezahlukahlukene bese kuthiwa iParliament. So kuNkulunkulu ke kunjalo. So ngathi ke ngoba uKristu uthobela ubaba kusho lokho ukuthi uKristu muncane kunobaba. Cha. Bayalingana. Banobungcwele bonke. Bana wonke ama-attributes enza uNkulunkulu. Leziqu ezintathu. So ke siboniswa lokho ke
nasemshadweni kanjalo. Ngendlela uNkulunkulu ahlele ngayo ukuthi indoda ibe inhloko, ayimenzi lo wesifazane ukuba abe onjani omncinyane noma ongaphansi noma lesser than indoda. Cha. I-structure indlela uNkulunkulu ahlele ngayo ukuze kusebenziswane kahle emshadweni. Kube khona ulayelo omunye, kube khona othobela omunye. Uma kukanjalo izinto zihamba kahle empilweni. Ungaya noma ikuphi la kunama institution, la kunabantu abaningi, kufanele kube khona umholi, kube khona oholwayo. Akukwazi ukuthi ihole. Uma kanjalo kuzoba nezinkinga empilweni. Leli phuzu bengithi nje ngihlale kulo ngoba seliyinkinga kuyikhathi esiphila kuzo. Imishado eminingi nje ayihambi kahle, bathi bengena nje emshadweni lo wesifazane ezeyinkinga esezikhona kule khathi zamanje. Ile nkinga yemfundo. Ile nkinga yokuba abantu basebenze, hayi ukuthi kubi ukusebenza kuhle, kodwa sekuba nama abuses. La umuntu njengokuthi esenama degree anawo, mayifika la ekhaya afuna ukuthi umyeni wakhe alalele yena, athobele yena umyeni wakhe. Hayi kanjalo, akukho umshado ozohamba kahle uma kwenziwa lezo zinto. Ngoba uNkulunkulu wahlela soleqala ukuthi akube indoda eba inhloko yomndeni. Uma sihluleka ukuthobela leyo nto, isiqalo sani sedivorce leyo. Imishado enjalo le yama 50-50, leyo ukuthi mina ngeke ungitshele ngifundile, lento ukuthi mina nguprofessor noma ngudokotela ngeke ungitshele wena owesilisa. Yiyo ke lezo holela ukuthi lo mshado ungaqini, ungami. So fanele sibuye la izwi likaNkulunkulu sizothobela uNkulunkulu. Uma ngikwazi ukuthobela uNkulunkulu, nomshado wami uzoma kahle. Futhi kuba kuhle kakhulu uma wena owesilisa nowesifazane uzazi lezi zinto ungakangeni emshadweni. Ngoba esikhathini esiningi into eziningi eziqaleke kabe eqaleni zinzima ukulungiseka le phambili. Akusho ukuthi ngeke ilungisela, kodwa zinzima. So kuhle ukuthi ke wena owesilisa nowesifazane lento uyiqonde ukuze ukwazi ukuthi umthobele uNkulunkulu. Esikubonayo futhi la kule ncwadi ezimbili esikutholile ukuthi owesifazane akhuthalele ukuveza inhlonipho nothando. Akhuthalele owesifazane ukuveza inhlonipho nothando. Sibonile la ukuthi lo wesifazane fanele ahloniphe. Ngale kwabase-Efesu bekuvezwa kakhulu ukuthi makayihloniphe indoda yakhe. Ngale kuPetro kuvezwe nokugqoka kwakhe ukuthi lo wesifazane makazihloniphe, ahloniphe futhi nomlisa wakhe, amthobele. Azathi lapho uPetro uma enza kanjalo uyokwenza ukuthi nabangakholwa baseduze bakhe ngokubona ukuthoba kwakhe, ngokubona ukuzihlonipha kwakhe, lo ongakholwa angaphenduka abe ngumKristu, aphendukele kuNkulunkulu engashunyayezwanga, lingashunyayelwanga izwi, ebone nje inkambo yalo wesifazane. Ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu ngokuyiphatha kwethu, ngendlela esigqoka ngayo, singenza abantu, nokuyiphatha kwethu kungenza abantu baphendukele kuKristu bebuka inkambo yethu, bebuka ukuyiphatha kwethu. Yingakho ke la uPetro ethinta kakhulu indlela esigqoka ngayo lo wesifazane, ukuthi angabheki kakhulu ubucwebe, abheke kakhulu impahla ezidurayo noma abheke izinto zokumhlonipha, hlobisa kakhulu la ngaphandle, akhohle ngumuntu ongaphakathi. Uthi uPetro masibheke kakhulu, sihlobise kakhulu umuntu wangaphakathi. Ukuthinta ini la? Indlela esikhuluma ngayo, indlela esihamba ngayo, indlela esi-interacta nayo nabantu. Umuntu wangaphakathi fanele aphile. So lo wesifazane ke uma ekwazi ukuba nesizotha nokuhlonipha, kuzowenza abantu bangaphandle bakwazi ukubuyela kuKristu, bakwazi ukuphenduka. So kusibonisana ukuthi owesifazane fanele ahlale kakhulu ekuhlonipheni nasothandweni. Ncwadi kaThithu engifuna sifunde naye ithinta la
impilo emshadweni la uThithu la uyaziswa uPaul ukuthi afundise lezi zinto ebandleni la akulo la amshiya kulo uPaul la ukuba asebenze umsebenzi womshumayela akhulisa ibandla ngezwi likaNkulunkulu. La uthi nazi izinto ofanele uzifundise. Titus 2 verse asiqale nje la ku verse 3 uthi kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi izigqila zewayini eliningi, babe ngabafundisi kokuhle ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana babo. So siboniswa la ukuthi fanele abesifazane abasha noma abesifazane ebandleni bakwazi ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Iyathintwa ke nala indaba ukuthi uma benza kanjalo ukuze bangasiniki isitha amandla ukuba benze njani, basole ini ibandla, balikhulume kabi ibandla ngendlela esinjani esiziphatha ngazo. Uthi ke uverse 5 babe ngabaqondileyo abamhlophe abaphathe kahle amakhaya abo abamnene abathobela amadoda abo ukuba izwi likaNkulunkulu lingahlanjazwa. Iyafana ke nendaba ethinta uPetro la ukuthi ngenkambo yethu la kuthintwa ini abesifazane siyakwazi ukuthi senze abantu baphenduke babone ukuthi siyaphila noNkulunkulu ngenkambo yethu. Uma ke inkambo yethu imbi, singabahloniphi abayeni bethu, singabathanda abantwana bethu, singazithandi nathi, singamthandi uNkulunkulu, kuzokwenzakalani? Izwi likaNkulunkulu lizohlambalazeka. Why lihlambalezeka? Ngoba izwi likaNkulunkulu likhuluma ukuthi siphile impilo engcwele, bese thina siphile impilo enjani? Engcolileyo, engenakho ukumesaba uNkulunkulu. Nabayabuka abantu ukuthi lento le kaNkulunkulu hayi iyize ayilutho. Kanti izwi likaNkulunkulu lihle, liphilile, liyamphilisa umuntu. So liyahlambalazeka ke uma inkambo yethu imbi. Kuthiwa kowesifazane makanjani? Makathande lo wesifazane, athande umyeni wakhe, athande abantwana bakhe, futhi kuthiwa baphathe amakhaya abo, babe mnene, abazokwazi ukuthobela amadoda abo ukuze lelizwi likaNkulunkulu lingahlanjazwa. So siyabona ukuthi ke owesifazane fanele akhuthalele ukuveza ini inhlonipho ngoba uthobela indoda yakhe, uthobela umyeni wakhe. Lokho kuhle, kuyamthokozisa uNkulunkulu esezulwini ngoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi kuphile kanje emshadweni. Owesilisa ke kuthiwa akhuthele ukuveza uthando. Sayithini indaba yothando kwisifundo lesi sisithintile ulesson number 5 sabonisa ukuthi uthando oluthintwa la kakhulu iagape love. Ukuthanda ngokukaNkulunkulu is the unconditional love kaNkulunkulu. Abanye abantu bakhuluma kanjalo ukuthi uthando olubuya kuNkulunkulu, ukuthanda njengalokhu uNkulunkulu eshile ezwini lakhe, ukufuza uNkulunkulu. Lolu thando alihlangene kakhulu nemizwa, aliqhutshwa imizwa. Siyesabonise inhlobonhlobo zothando, sabonisa ieros, uthando ngokwani, ngokocansi. Uthando fanele lenziwe emshadweni. uNkulunkulu uyalikhuthaza kuphi? Emshadweni kuphela, hayi kwezinye indawo. Walakhela uthando lolo lube khona emshadweni. Kodwa lama kuthiwa owesilisa athande umyeni wakhe, owesilisa athande umakoti wakhe noma unkosikazi wakhe, kukhulunywa kakhulu la ngothando lani ngokaNkulunkulu. Lamagama la okuthanda la akhulukazi encwadini yabase Efesu kuvezwa uthando okuthiwa iagape love, ukuthanda ngokaNkulunkulu noma ngokwentando kaNkulunkulu. Ieros ifaka imizwa, uthando ngokomndeni, storge, lifaka imizwa. Yebo uthando kufanele kube khona kuphi? La emshadweni. Kodwa olukhulu oluzomisa lo mshado uqhubeke uhambe kahle,
ukuthanda njengalokhu uNkulunkulu ethanda. uNkulunkulu akabamba amaqhubu, uNkulunkulu uyaxolela, uNkulunkulu njalo ubuka izinto ezinhle, ukhuthaza izinto ezinhle, akathanda izinto ezimbi, akahlala esonweni noma akahlangani nesono. Uthando ofanele sibe nalo lolo emshadweni. So ke lo wesilisa ke fanele athande. Sizwile la kuthiwa amadoda mawathande amakhosikazi awo njengalokhu noKristu elithandile ibandla waze walifela ibandla. Buka lelo thando kuthiwa owesilisa makathande owesifazane in the exactly or the same way njengalokhu uKristu ethande ini ibandla waze walifela. Nowesilisa if kuba nesimo esinzima kufike la ezelwe elelo wesifazane wakhe vele wesifazane wakhe kuze kufike nasekufeni fanele enze kanjalo ngoba ufuza uKristu, ubonisa uthando kulo owesifazane wakhe. Kuveza futhi la kulo wesilisa ukuthi fanele amthande njengalokhu ethanda umzimba wakhe. Kuthiwa lo wesilisa amthande njengalokhu ethanda ini umzimba wakhe. So ngamanye amazwi mina ngowesilisa njengoba ngigqokile kanje umzimba wami ngiwunakekelile, ngiyawugeza, ngiyawugcobisa, ngenza kahle ukuthi ngifaka amakha, ngenza sure ukuthi ngiyawugqokisa ukuze ungagodoli, ngenza zonke izinto ezinhle la emzimbani ngoba ngiyawuthanda, ngiyawunakekela. Ilento uNkulunkulu athi simele siyenze ke exactly ke kumlingani wami lo wesifazane. Fanele ngimthande njengoba lokho ngisithanda. Kuyinkinga uma wesilisa, kuyadumaza uma wesilisa yena ezozinaka yena, azigqokise yena, azinakekele yena, anake konke okwakhe. Wesifazane okwakhe akamnakile, akamthengeli nempahla, akamnakekeli, akamenzeli konke okufanele kuba okuhle afanele kwenze, lokho akwenza kuye. Sibonisa uNkulunkulu la ukuthi lezo zinto uNkulunkulu akasifuni. Ufuna uNkulunkulu la emshadweni kuphilwe ngothando. Umuntu ofanele aveze kakhulu uthando la ngokwezwi likaNkulunkulu yilo wesilisa. Owesilisa uye ofanele agqamise kakhulu uthando la emshadweni. Lo wesifazane yebo naye fanele athande kodwa fanele agqamise kakhulu ini inhlonipho, ukumthobela lo ashade naye. Yilezi zinto ke ezogcina umshado unjani umuhle kulabo abashadile. Yikho ukusebenzisana kowesilisa nowesifazane la emshadweni. Esikubonile lapha kuPetro oqala chapter 3 verse 7 ukuthi lo wesilisa fanele aqonde ukuthi lo wesifazane uyisitsha esibuthakathaka, kufanele amphathe ngobunono nangothando. La uma ubuka incwadi kaPetro ithi uyisitsha esibuthakathaka, ngokwesilungu she is a weaker vessel. So le comparison between you naye. Ngamanye amazwi owesifazane even physically akekho strong njengoba wena ustrong physically. Kunezimo futhi ezi-emotionally angeke abe strong njengoba wena unjani ustrong. So ungamphathi dlapha, ungamphathi kabuhlungu. Umqondo engeke nguthathe la mangibuka lesi simo. Kufana nokuthi mangikuthengela isipho la esifana njengeglass noma iplate elenziwe ngeglass. Lesi sitsha uyaqonda ukuthi isitsha esibuthakathaka. Uma ngisiphatha fanele ngisiphathe ngobunono, ngoba uma ngasiphathanga kahle into engenzeka singawa, uma siwile siphihlike. So kusinikani la, kusinika ukuthi kunezinto empilweni ezifanele siziphathe ngobunono, singaziphathi ngobudlapha noma ngesandla esiqinile. Umqondo lethwa yizwi likaNkulunkulu kithi singabantu besilisa ukuthi la emshadweni lo wesifazane ngimphathe ngobunono, ngimphathe ngani ngothando,
ngimnakekele, ngimnike konke okunjani okuhle okumfanele njengomuntu onjani owesifazane engishade naye. Kukho konke abakwenzayo makube ngokuvumelana kanye nokuthobelana, hayi ngempoqo. Lolu thando esikhuluma ngalo aluhambi nempoqo. Awumforce umuntu. Lo wesifazane akasiyingane, akasisisigqila sakho wena wesilisa. Ubuholi lobu abukunikezi igunya lokuba umhlukumeze. Abukunikezi igunya lokumhlukumeze ngokwezimali. Abukunikezi igunya ukuba umhlukumeze emzimbeni. Abukunikezi igunya ukuba umhlukumeze ngokomqondo. Kuyiphutha futhi kuyanengeka phakathi kaNkulunkulu uma owesilisa noma ke owesifazane ezohlukumeza umlingani wakhe. Luphi uthando uma ngimhlukumeza? Luphi uthando uma ngimshaya? Alukho. So endabeni yokushada nowesilisa nowesifazane, owesilisa makuthiwa inhloko akumenzi lo wesifazane ukuthi mncane kunawe, wena ubaleke. Cha, nibalekela kaNkulunkulu nalingana. But i-arrangement ukuthi ubekona ukuthi ube yini, ube umholi. Umholi omuhle uyabathanda abantu abaphethe noba abaholayo, akabahlukumezi. So sinezinye zezimfundiso ebantwini la ukuthi owesifazane ingane noma lo wesifazane into engayilutho la ekhaya. Cha, uyi-equal partner kuwe ngoba uNkulunkulu umbuka nilingane. Yebo, into eziningi kufanele yebo ekugcineni izwi lakhe lizophetha ngoba wena uthobela uNkulunkulu. Angithi uhambisa umuzi wakho ngokwezwi likaNkulunkulu. Izinqumo zakho zonke kufanele ihambisane nezwi likaNkulunkulu. Sifundile incwadi yabaseKorinte bokuqala uchapter 11. Makuthiwa owesifazane makathobele indoda yakhe. Why mina thobela indoda yakhe? Ngoba lo wesilisa uthobela ini? uKristu. So in other words, wena wesifazane nje obuthoba kule ndoda, kahle hle uthoba kuKristu. Ngoba le ndoda faneke ihambise konke la ekhaya layo ngokaKristu, ngoba inhloko yendoda ubani? uKristu. Lo mqondo lo ubaleke kabi ukuba sibe nawo, ukuthi siqonde ukuthi ukuthobelana akusenzi sibe bancane, futhi nokuba umholi noma umuntu oholayo akubuwenzi wena ukuthi umkhulu lo munye amncinyane. Cha. So akunangane la, akunasigqila la, kunomlingani wakho, kunomuntu ofanele kumthanda umnakekele, hayi umhlukumeze. So la emshadweni ke asiphathani mpoqo. Even nakuzo lezi zocansi asihlukumezani. Akubuyi kuNkulunkulu lo ukuthi lo wesifazane ngimhlukumeze nangokocansi. Kuyisono phambi kaNkulunkulu. Umzalwane owenza lokho wenza isono phambene nentando kaNkulunkulu. Yebo siyaliwa ukuthi singagodlelani, umthetho kaNkulunkulu. Ngithi asiyifunde lencwadi esibonisayo ukuthi la emshadweni singagodlelani, kodwa ayithi le yancwadi kufanele kumhlukumeze. Ithi le ncwadi makube ngani ngokuvumelana, kuyakhulunyiswana, akuliswana, kuyaxoxiswana. So kuthiwa ke la 1 Corinthians 7 sizofunda la uverse 3 sehle naye. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo, nomfazi enze njalo endodeni. Umfazi kanamandla phezu kwakhe umzimba, kodwa indoda enawo. Kanjalo naye indoda ayinamandla phezu kwawo umzimba, kodwa umfazi onawo. Ningagodlelani kuphela, kube ngokwesikhathi ngokuvumelana, ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye, ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Le ndaba okuthiwa singagodlelani ihambisana nokuthi kuthiwa manje lo mzimba akusesiwono wami njengoba wesilisa, nowesifazane akusesiwono wakhe umzimba, sengowethu le mzimba emshadweni. Why? Because uNkulunkulu sesihlangazisile, sesinyamanye emshadweni. uNkulunkulu sibona siwumzimba owodwa, one body, sinyamanye, sifamily eyodwa. So
lo mqondo wenza ukuthi la emshadweni kungabi khona umuntu othi uzothi lokho kwami, lokho kwakho, lokho kwami, okwethu konke okula ekhaya, kuze kufikeke nakuwe kolomzimba yethu uNkulunkulu asinikeze yona. Kuthiwa ke masingagodlelani ke. Bese kuthiwa la makube ngokuvumelana, kuxoxiswane. Uma kuthiwa ngena kule nkonzo ngenxa ukuthi kukhulunyiwe, kuvunyelene. Akekho umunye osebenzisa ucansi ngesikhali sokushaya umunye. Futhi ke akungabi ke futhi nomuntu ozohlukumeza omunye umuntu ayiforced kuye, fanele kube nani nokuvumelana. Uma kunenkinga inihlwele inkinga, bizana abazalwane abadala ebandleni abayihambile indlela yani yomshado, abayiphethe kahle ngokukholwa, abanenkambo enhle, bacele banisize kule nkinga enayo la emshadweni. Kodwa kungabi khona ohlukumeza omunye, kungabi khona futhi onjani ogodlela omunye noma usebenzisa ucansi ngendlela engafanele emshadweni. So ke sibona lo mqondo ukuthi uNkulunkulu ubeka lokho. Futhi ke lokhu kusibonisa ukuthi fanele kube khona ukusebenzisana la emshadweni. Yonke into ekhona la ekhaya fanele sikhulume. Owesilisa unelungelo lonke eliphelele kwizinto ezila ekhaya, nowesifazane unelungelo kuzo zonke izinto ezikhona la ekhaya. So ke ngokuba wena umholi akukwenzi ukuthi hayi uzothatha konke noma yazi uliphathe kabi ekhaya. Kuthina zonke izinto ngokwezimali, ngokukhuliswa kwabantwana, niyaxoxisana ngazo zonke lama topic. Kube khona ukuvumelana. Lokho kuvumelana kuzohambisana nani nezwi likaNkulunkulu. So babili sizobuya sizothi uNkulunkulu uthini kule ndaba le yokukhulisa abantwana. Uthi uNkulunkulu sibakhulise kanje. Wena baba ke umholi kulezi zinto. Sibuka kuwe, phela umholi uyosileader by example. Uye lo muntu esifunda kuye makuthiwa okay, makuthiwa la ekhaya fanele sibuye ngesikhathi, singabuye ebusuku. Sibona kubaba, ubaba fanele sibone ukuthi ubuya early. Angathiwa athi ubaba hayi akubuye ebusuku yena bebuye ebusuku. Kusho ukuthi uphambanisa ini lento ayifundisayo. Makuthiwa la ekhaya singakhulumi ulimi lokuthukana, singakhulumi izinto ezimbi, angaphumi lutho la emlonyeni enjani engcolileyo njengoba uPaul esho kubazalwane base-Efesu la ku chapter 5. Angatholakali ke ubaba ke sekuphuma inhlamba la kuye. Sekuphambena lokho kanjani akufanele abe yikho. Ingakho ngithe mangiqala ukuba umholi takes a lot ngoba uresponsible. You are an example kubo bonke la ekhaya. You are an example to your wife. You are an example to your children or anyone ohlala ama relatives la. Sibuka kuwe ukuthi umuntu othi uhamba noNkulunkulu sifunda kubaba. Sifunda kuye ubaba ukuthanda uNkulunkulu. Sifunda kubaba ukuthanda izwi likaNkulunkulu. Sifunda ukubaba ukuthanda ukukhuleka. Ngoba lo muntu simbona kulezi zinto uphambili kuzo. That's what it means ukuba umholi. It doesn't mean ukuba iboss. Yebo kunengxenye la uma kuxoxa izinto, kukhulunywa izinto la zefamily, wena oba nela say ngoba umholi wala ekhaya. Kodwa the big portion yokuba umholi ukuba umzekelo kulezi zinto ezinhle ezifuna uNkulunkulu. Sithinta la ukuphatha kwezimali. Kufanele sifunde kubaba ukuthi imali iphatha kanjani. So uye kumuntu ke ofanele ahole la emshadweni. La emshadweni engifuna ukuthina nje lamazwi kakhulukazi kulo wesilisa sengifuna ukuqeda ngendaba yalo wesilisa ukuthi lo wesilisa fanele ajabule nalomlingani wakhe emshadweni. La bafowethu injabulo yomshado sesathinta ihloko ezahlukahlukene ngothando. Injabulo yomuntu oshadile fanele ibe la emshadweni. Fanele lo wesilisa amthande, amenzele okuhle, ajabule nonkosikazi wani wobusha bakhe. Ake sibuka la izaga la uSolomon ekhuluma eyala amadodana akhe la ngokuyiphatha kahle empilweni. Sibuka la ukuthi
uma kuza kwezokuganana kuthiwa kumele sijabule nabalingani bethu. Injabulo faneke wena wesilisa uyakhe ekhaya, ube umholi kwalezo zinto. Yakha ikhaya lakho ukuthi la kube nemfudumalo, kube nentokozo, kube nani nenjabulo. Wonke umuntu azizwe eyamukelekile la emzini wakho. Abantwana bakho mabangakubuki njengathi uyibhubesi. Nonkosikazi wakho angakubuki ngathi elinye nje ibhubesi, umuntu nje ohlala njalo nje eludlame ephakama ngezwi ngazonke ikhathi. Masifunde kuwe umnene, masifunde kuwe njengoba umholi ukuthobeka konke. Yebo intobeko noma ukuthoba kumele kube bukhulu kulowo kowesifazane. Uye phela olandela ubuholi bakhe. Nawe wesilisa kukhona la ufanele uthobe khona. Le ncwadi esiqale kuyo yabaseFesu chapter 5 u21 wakhona sithande anti sinasithinta u22. U21 wakhona ukhuluma ukuthi masithobelane. KwaNkulunkulu kuyathotshelwana. Sikhuluma la ebandleni nala emshadweni. Kufanele kube negaba la uqone njengoba wesilisa ukuthi nawe unendima. Kunesikhathi la ufanele kumlalele umakoti wakho. Ulalele izwi alikhulumayo ngoba mhlambe angakhuluma into ehlakaniphile engakwazi ukwakha wena la ekhaya lakho. Kodwa ke bengithinta la indaba yenjabulo ukuthi wesilisa kufanele kuhole kwindaba yani yenjabulo ngoba kuthiwa la jabula. Yabo? Ake sifundeke lencwadi Izaga 5 verse 18, Proverbs 5 verse 18 ithi mawubusise umthombo wakho uthokoze ngomfazi wobusha bakho. Kukhulunywa ngani la? Ngomuntu wesilisa. Mawubusiswe ini umthombo wakho. Ngamanye amazwi kuthintwa la impilo yabantu abashadile. Awubusiseke umshado wakho, awubusiseke impilo iphilayo. Akubusiseke la ojabula khona. Kuthiwa ke uthokoze ngomfazi wobusha bakho. Wena wesilisa unomthwalo ukuthi ulethe intokozo la ekhaya. Lo owakwakho ke uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Sinabantu namhlanje abawuhlanekezelayo umshado, ababuka umshado kuyinto embi. Umshado ubuya kuNkulunkulu. Yonke into eqanjwe uNkulunkulu ebuya kuNkulunkulu yinhle. Ungabuka ngale kuGenesis. Kuyinsuku zonke lezi zisithupha uNkulunkulu edala konke okusemhlabeni ngoba waphumula ngosuku lwesikhombisa. Uma ubuka lapha ngosuku lokuqala uma eqeda ukudala uNkulunkulu kuhle. Usuku lwesibili uthi uNkulunkulu mayiqeda kuhle. Usuku lwesithathu kuhle. Usuku lwesine kuhle. Usuku lwesihlanu kuhle. Usuku lolukhulu ke la kudala khona umuntu. Uthe uNkulunkulu esemdala waqeda. Uma esembuka lo muntu esemdalile emnikezele lemsebenzi, umsebenzi oqala uNkulunkulu amnika zona, ukudala uqamba amagama ezilwane lezi. Wadama umsebenzi wakhe ukuqamba amagama lezi zilwane uNkulunkulu azakhile. uNkulunkulu uthe mayibuka la uthi uGenesis 2 verse 18 uthi akukuhle. Leli gama livela ngokuqala. From chapter 1 lokho kuthiwa kuhle. Ngokuqala kuthiwa akukuhle. So usuyavela kumshado ukuthi umshado uzosolva lento ethi akukuhle. Akukuhle kuba umuntu abedwa, akuthandeki. Hayi ukuthi kuyisona kodwa akukuhle. Kuba more fulfilling uma lo muntu enomndeni, uma lo muntu ephila kuphi emndenini, lo muntu uba more fulfilled in life. Empilweni ngeke sithokoziswe izinto, imoto, inani. Yebo lento zingathembisa lezo zinto. Noma ungaba nemoto ezu20 kodwa ngeke ube nayo injabulo, ngeke ube nayo intokozo. Izinto lezi eziphysical azilethi injabulo kumuntu. Yingakho uNkulunkulu amakhela umuntu umndeni, wamakhela umfazi. Yingakho kuthiwa ke la jabula naye. Futhi ke uyisibusiso, it's a gift from God.
Akusiyi-curse. Into eyenza ukuthi imishado ibe mibi yithi thina abantu esingalandeli le manual okuyizwi likaNkulunkulu. Uba mubi nje njengoba umubi kanje umshado wakho, yingenxa ukuthi alithotshelwa izwi likaNkulunkulu. Kukhona phakathi kwenu ongalithobeli izwi likaNkulunkulu. Uma ngalithobeli izwi likaNkulunkulu bese uNkulunkulu ethe ngimthande njengoba ngowesilisa bese ngamthanda unkosikazi wami, lo mshado vele uzoba mubi. It's not because umshado original wawo noma umqondo womshado noma umshado ngokwawo mubi. No, muhle umshado, umoshwa abantu abamosha umshado ubumuhle. So ke sifunda lana ukuthi ke uNkulunkulu usibusisile ngabalingana sinikeze bona. Ake sifundeke la Izaga 18 eqhubeka la uSolomoni ekhuluma ngento ezinhle uNkulunkulu asibusisa ngazo. Genesis 18 sizofunda la uverse 22. Uthi ke la ofumana umfazi uthola okuhle, uzuzile isisa kuJehova. Kuthiwani la ofumana umfazi uthole okunjani? Okuhle. Uma uthole umfazi njengalokhu uNkulunkulu eyalile, kuhle. So abantu abafundisa ukuthi umshado mubi yingenxa ukuthi abantu abawulandelanga umthetho kaNkulunkulu. Kugcina nje sekuba kubi kanje ngenxa ukuthi abantu abamlalela uNkulunkulu. Kodwa ukushada nokuba nonkosikazi noma nokuba nomyeni kuhle, kuyathandeka uNkulunkulu, into enhle. Uma ufuna kube nenjabulo ke, phila njengalokhu izwi likaNkulunkulu lisho, kuzoba nenjabulo ke. Wasuka ezwini likaNkulunkulu, iyahamba nenjabulo. Uphenduka lo mshado ube yini? Isihogo. Ngoba akalalela uNkulunkulu kulo mshado. Kuthiwa ke la, hey, othole umakoti, othole umlingane, uthi uNkulunkulu kuhle, kuze kuthiwa uzuzile isisa kuJehova. He has found favor in the Lord. Ngamanye amazwi uNkulunkulu kubuya njengomzali uma kwenzeka izinto ezinhle kumntana wakhe, kubuya leso smile, hey, ukuthi ngenza kahle ukumakhela ini lo mfazi. Awubuka izinto ezinhle ezivela ngani ngalo mshado, kuvela into ezinjani ezithokozisayo. Inhloso kaNkulunkulu ngomshado ukumnika umuntu a fulfillment in life, aphelele ngokuhle konke umuntu angathi kuhle emhlabeni. Namhlanje yebo abantu baqhoshisa ini ingcebo, baqhoshisa yonke lezi zinto eziphysical. Kodwa the most precious things in life yilabantu abaseduze nathi. The memories esinabo ngoba siphila nabo, abantwana bethu, abazali bethu, amakhosikazi ethu. Uyabona siyi product yani yalomqondo kaNkulunkulu wani womshado. Kufanele kuvele izinto ezinhle ngomshado ngoba kuhlelo ubani kuNkulunkulu. Uma kuvela into ezimbi ingenxa ukuthi akathotsheliwe uNkulunkulu, khona ongamlalelanga ubani uNkulunkulu. So lo wesilisa ke faneke aqonde ukuthi lo wesifazane uyisitshe esihle, uyisibusiso, makamphathe kahle. Owesilisa faneke ahole umndeni wakhe. Not only ukuthi uhola ngani physically, uhola kakhulu kwezokomoya. Kuthiwa la kwabaseEfesu 5 verse 3, uKristu wazinikela, wafa ngenxa yebandla. Wayefile ngenxa yebandla, efile ngenxa yethu. Ingenxa ukuthi wayefuna ukusizuza. Kuthiwa lapho wasigeza ngani? Ngezwi, ngamanzi ngezwi. Kushuthi ekuhlanzeni kwethu kusetshenziswa into ezimbili. Uqale kwaba izwi eliphumile libuya kuNkulunkulu ukuthi kufanele kuze umuntu alunge phambi kaNkulunkulu, kufanele kenze kanje. Lavela ivangeli, lashunyayela ivangeli. Kuthiwa okholwa ivangeli abhabhadiswa. Nawa kamanzi ayavela. Avela amanzi kanjani? Ngenxa yesu. Izwi liyasho ukuthi umuntu ozokholwa ivangeli fanele abhabhadiswe ukuze ahlanzwe izonweni zakhe. Nakho ke sesihlanziwe, sesigeziwe, sigezwe ngani? Ngezwi
nangani nangamanzi. Asenze sakwazi ukuhamba noNkulunkulu manje. So ke siyafunda ke la ukuthi kufanele kowesilisa njengoba uKristu enzile waligeza ibandla. Kuthiwa lagcina ibandla linjani? Linganasi sihla, lingenambimbi, nakho konke okungcolileyo, linganakho nokukodwa okungcolileyo. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngoKristu wayebheke ukugeza abantu abazoba ngamaKristu abalibandla lakhe emoyeni. Kuqhathaniswa ke manje nendoda. Uthando lwakho kufanele kube nalo. Uthando lwakho akufanelanga luphele kuphela ekunikezeni umuzi wakho. Yebo, umsebenzi omele uwenze nawo lo ukuthi unakele umndeni wakho ngokufida, ngokunikeza konke physical things, ukudla nani njengobaba wekhaya. Kodwa okukhulu ukuhola ikhaya lakho ngokwezokomoya. Asifunde kubaba ukuthi uNkulunkulu uyafuna kuqala, njengalokhu uJesu eshila lapha kuncwadi kaMathewu 6 verse 3, mayithi funani umbuso kaNkulunkulu kuqala, bese ethi lezo zinto akhuluma ngaze maye ephezulu ebeyibeka eyifaka ini ukudinga ukudla, ukudinga impahla, zonke lezi zinto. Uthi ke lezo zinto ke ziyokwenezelwa ekuceleni kwenu. Kodwa ninaqala ke funani umbuso kaNkulunkulu. Yini umbuso kaNkulunkulu? Ibandla. Funani ibandla. Ngamanye amazwi jongani kwezokomoya kuqala. Ubaba ke ekhaya fanele sifunde ukuthi into ezaqala kunazo zonke izinto ezokholwa. Kuzolandela ke lezi zinto ezifizikali. Qala ezokholwa. Makasihole, masimbone ubaba esihola emkhulekweni. Masibone ubaba esihola ezwini. Makube ubaba njalo uhlale efise umndeni wakhe wonke uye enkonzweni yokukhonza uNkulunkulu. Mhlambe kushunyayela ivangeli. Makube uwelikhuthazayo, awukhuthaza umuzi wakho ukuthi hambani, sihambeni sonke siyokhonza uNkulunkulu. Asihambeni siyoshumayela ivangeli. Asihambeni sokwenza imisebenzi yani kaNkulunkulu ebandleni. So umsebenzi kababa loyo. Yebo, indima engikhulume ngayo indima yokunakela umndeni physically. Yebo, unawo umthwalo ubaba loyo. Ngoba ufunda ngalo uGenesis chapter 3. Esinye sesijezi siza kwindoda kuthiwa manje lokhu kudla okuthola kalula kuyivele nje njengobula ensimini yase-Edeni. Hayi ke manje akusezokuba njalo ke ndoda. Usuzosebenza kanzima, usuzojuluka ukuze ukwazi ukuthola ukudla. So sesifundani manje ukuthi indoda fanele isebenze, fanele ikhathalele umuzi wayo. Ukusebenza sikhuluma ngakho la, asikhulumi kwamlungu. Kunabantu abanacabanga lokho ukuthi masithi umuntu makasebenze fanele aye kwamlungu noma ngamanye amazwi aye kwifirm noma ayoba ku-employed kwi-factory ethile. Leyo nto leyo arrangement yempilo into yamanje. Sukela endulo umuntu wayenomthwalo wokusebenza ukuyiphilisa. Ziyahlukahlukene indlela zokuyiphilisa. Umuntu waye etshala asebenze engadini ukuze kuvele ukudla. Namhlanje abantu baqala amabhizinisi ngokwabo. Abantu yebo bangasebenza emafemini, abantu bangasebenza ebandleni njengabashumayeli. Umsebenzi nalo. So masithi kowesilisa mayelana ke umndeni wakhe fanele naye azame asukume ukuze umndeni wakhe udle, ukuze umndeni wakhe uphile. Ncwadi yokuqala kaTimoteyu chapter 5 verse 8 ibonisa lapho mayithinta abafelokazi ukufanele kanjani basizwe noma bangasizwa. Kuthi umfelokazi ke lo ngasiwa umfelokazi oqobo uma enabantwana abangakwazi ukumsiza lo mfelokazi, kuthiwa lawo bantwana ke mabamsize lo wesifazane. Kuthiwa lapho babonisa ukukholwa. Uthi uphawu lapho uma umuntu ehluleka ukuba asize abakubo ngalesikhathi umama wakhe owumfelokazi ukulahlile ukukholwa. So kusitshelani lokho ukuthi ekhaya njengoba siphile sinomthwalo singabantwana. Uma umama engesenayo income yokuba aphilela ekhaya njengoba umfelokazi noma ubaba engasakwazi ukuyisiza eseyikhehla, angimsize ngumntwana. Uma ngihlule ukwenza lokho kuthiwa ngulahlile ukukholwa. Kanjalo ke futhi nendoda nowesifazane lo mthetho lo wokusebenza nomthetho wokunakela umndeni u-apply to the both parties.
Abantu namhlanje hayi indoda eyifanele isebenze, yebo iqiniso. Nowesifazane naye fanele asebenze. Alishongo kwizwi laNkulunkulu kuphi. Owesifazane naye fanele abe nendlela yokunakekela umndeni wakhe. Akubheka incwadi yama Proverbs chapter 30 verse 10 to 30. Lapho 31 kuveza owesifazane enakekela umndeni wakhe. Uyavuka ekseni athungele abantwana bakhe, asiza abampofu, ahambe ibanga elide eyofuna izinto azokwazi ukuba azosiza umndeni wakhe. Kuleyo ncwadi yaba Proverbs 30 ayivezwe indoda lapho isebenza. Kuveza kakhulu owesifazane esebenza. So singathi ke ngoba kuveza lo wesifazane esebenza, kusho owesifazane kuphela kufanele asebenze ekhaya. Cha. Umthwalo wokusebenza uapply kubabili abantu. Bangahlala ke bavumelane mhlambe. Athi lo wesilisa ngoba hayi ngiyasebenza la ngisebenza khona sesiba nabantwana, hayi inkosikazi ungahlala ekhaya unakekela abantwana. Njobe nakekela abantwana bakhulisela ekhaya, nayo yasebenza. Njobe cleana indlu, elungise ukudla ukuze uma ufika wena babuthola ukudla, konke lokho ukusebenza. Njobe wena uletha imali kwamlungu, naye la uyasebenza ukuze kube nani nekhaya lifudumele. So ke akungathiwa ngoba omunye usebenza kwamlungu noma usebenza efactory noma usebenza ebusinessini elithile kusho ukuthi loyo ke hayi ke uyu umuntu obalekile, uyu umuntu ongcono la, uyu umuntu osebenzayo. Li-wrong lelozi. Sisebenza sobabili ukuthi nje sisebenze endaweni ezahlukahlukene. Both jobs help lemsebenzi, help lelikhaya kuba lithuthuke. Akucabange nje uma ubaba kuyo osebenzayo, umama akanandaba la ekhaya. Angabuya la ekhaya abantwana banikezwe ukudla, abantwana bageziwe, nje kumahlephuhlephu la ekhaya. Lingaqhubeka lo khaya ngokuthula, ngaqhubeka lo khaya liphile. Cha. Yebo ukhona uyakwamlungu kodwa kukhona ongasebenzi, kukhona onganakekeli umuzi wakhe. So ke lo mthwalo ke wokusebenza apply both parties. Yebo wena wesilisa fanele kuba ube wena ulidayo ekunakekeleni. Kuba inkinga kakhulu kuba nobaba olivila. Ubaba ongafuni ukusebenza, ubaba ongafuni ukuyimisela ukuqaphelisisa ukuthi abantwana bakhe bayadla, abantwana bakhe bayasizeka empilweni. Fanele indoda ijuluke njengoba kwashiwo lapha kuGenesis 3 ukuthi manje usuzojulukela ukudla, usuzosebenza kanzima ukuze uthole ini lokudla. Kanjalo ke nendoda emshado fanele yenze kanjalo. So ke umshado ke muhle uma abantu bethobelana kuwo lo mshado. Ngidlule nje kancane thinta amanye amagama la noma ezinye izinto ezifaneleke ukuthi ziqaphelisiswe abesifazane la, ukuthi enye yezinto ukuthi ube nokukhuthala nawe ekhaya, ukwazi ukunakekela ikhaya. Incwadi esithintile kaThito chapter 2 iveze kakhulu esifazane la kuthi abadala besifazane bafundise la abancane ukuba bakwazi ukuthanda abayeni babo, bathande futhi nani nabantwana babo, kuze kuqhutshekwe kuthiwe bakwazi futhi laba abasemshadweni ukuphatha amakhaya abo. So owesifazane udesignwe uNkulunkulu to be a homemaker. Ezinye zezinto ezidestroyayo namhlanje kuthiwa owesifazane hayi lento ukuthi abe sekhaya anakekele ekhaya kubi. Bhekani iproduct yabantwana abavelayo kulezi insuku. Ngoba uthi lo mntwana ekhula akekho umuntu ohlele emnakekela ngesandla, isandla esidingekelayo sikamama sokumnakekela, sokumkhulisa ngendlela efanele. Phela lo mama njengoba naye esaba uNkulunkulu, lo mntwana uzomkhulisa ngendlela efanele. Namhlanje abantwana baze bakhuliswe oneni, abantwana baze bakhuliswe abantu abafika nje oneni phela bashintshwa day in and day out. Cause lo mama into ayibhekele kakhulu yini career yakhe. Ubheke kakhulu njengoba lesi sifundiswa hayi ukuthi ukufunda kubi kuhle, kodwa ukufunda fanele ukuthi uma uzofika ekhaya ukushiye lapha eceleni. Ngoba uNkulunkulu akakuthinti nakancane indaba yemfundo. Ngoba uma ihlela umshado
wayazi ukuthi yebo sizoba nezindlela ezahlukahlukene zokuba siphile sithole ukudla. Kodwa kulezo indlela lezo asingazithathi sizibeke phezulu zizedlule ukubaleka kwani kwekhaya. Njengoba waye esikolweni, inhloso umzali wakhe ekusesikolweni ukuthi esikoleni ukuze ube nendlela yokuphila, ube nendlela yokuthola isinkwa. Le mfundo manje siphenduka isibe yini igoal, iphenduka kube yini inhloso yempilo. No, imfundo is a means to the end. Is not the end. Umuntu abheka kakhulu ukufunda kwakhe, ajabulele kakhulu ukufunda kwakhe, aqhoshe kakhulu ukufunda ngathi into ethile eyutho. Ube umuzo wakhe ufadalala ufa ngale mfundo yakhe ayibambile engathi shu. Imfundo iyindlela yokuphila. Ngiye esikolweni ngiyafuna ukuze ngikwazi ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngisebenze, ngikwazi ukunakekela umndeni wami. So uma ngingena ngegate, both side, manje sikhuluma ngowesifazane, but owesilisa nowesifazane uma ngingena nje lapha egateini, angakhumula lamajazi ami okufunda kwami ngwabeka eceleni. Akuphuma ukuthi la emsebenzini mina ngini ngumphathi. Akuphume lapha mangela la egate la kwami ukuthi ngudokotela. Akusale eceleni lokho. Akusali ukuthi nginama degree amangakanani kuphume. Mangena egateini ngumama la ekhaya. Mangena la egateini ngubaba la ekhaya. Lento ayihlangane nemfundo, ayihlangane nezikhundla zami nakancane. Izinto eziningi ezibulala imishado yabantu namhlanje yile mfundo yabo engathi shu. Ngoba le mfundo ibenza ukuthi bacekele phansi lolu hlelo kaNkulunkulu umshado. Lokuhloniphana, lokuthobelana, lokuhola, lobungcwele. Iyanyathela lonto ihlakazwe, ichithwe, kuphakamiswe izinto eziwunotho eziyize. Yazi ngenze nje umzekelo umuntu uma ene doctorate ene PhD. Ake ngithathe mhlambe lo muntu une PhD kwi chemistry. Uma ubuka lengxenye ezo sciences ze chemistry, ubuka the depth of science. Chemistry is just a percentage encane mhlambe 0.5 or 1%. So wena wazi nje kwezo science nje wazi nje u1%. Ngokwazi nje u1% so utshela ukuthi wena uhlakaniphe kunabo bonke abantu, uhlakaniphe ungcono kunabo bonke abantu ngoba wazi lezo zinto. Yazi kunezinto zempilo abantu abangafundile ezulusizo kabi ezikwazi ukumkhulisa umuntu aphelele. Ngoba kucabanga ukuthi le mfundo umuntu imenza aphele cha. Wazi nje a little bit. So don't think ukuthi wazi a little bit ukwenza ube ngcono omunye umuntu. Awuthanda nje umuntu ugogo nomkhulu ongazange yena esikoleni. Lo gogo omkhulu ukwazi ukuba nezingane wayikhulisa lezi zingane. Akazange athole any education. Zikhule lezi zingane, ziphile lezi zingane. Zinezingane zazo. Akubuke lo muntu wakhile unemizi uneindawo ayihlangene into nemfundo. Ukubusiseka ngoNkulunkulu ngani ukuthi lo muntu uye wamlalela wathobeka kuNkulunkulu. Ngiyithanda nje kakhulu imfundo le ngoba imfundo le yiyo simboze abantu emhlabeni. Ukuthi umuntu uma esethalela degree uma esefika kulomuzi ayitshela ukuthi ngeke ngitshele uwe mina. Ngoba mina ngifundile. Uyawubulala umshado wakho, uyawuchitha umshado wakho. Shiya imfundo yakho leceleni. Imfundo yakho izokusiza ukuthi udle la. Ukuze ukwazi ukuletha isinkwa abantwana bakwazi ukuphila. Education is a means to the end. What is the end? Ukuphatha umuzi wakho njengalokho uNkulunkulu eshilo. Utho uNkulunkulu asisebenze. Akashongo specifically sebenze kanjani ngezandla nani. Kodwa uthi uNkulunkulu sibeke emhlabeni ukuthi umhlaba siwe explore Genesis chapter 1. uNkulunkulu wamakha umuntu ukuze umuntu umhlaba awunakekela awubheke umhlaba awu explore umuntu uNkulunkulu ngokuhlelo kaNkulunkulu umuntu.
So ke kulezo zinto uNkulunkulu mayesibusise ngazo kufanele siqondeke ukuthi akufayelanga sithathe izinto ezisemhlabeni siziphakamise zedlule ini kulento uNkulunkulu ayibekile ngomshado. Ngithini ke la? Angithi imfundo yimbi, yinhle, kodwa inendima yayo, ine role yayo. Kufana nezikhundla esiba nazo la siphila khona. Mhlambe uCEO, mhlambe uyimanager somewhere, mhlambe udirector somewhere. Uma wafaka umuntu iring wamshada, akuthi uma uzofika nje la egate la kwakho, ubushiye le ubumanager bakho, ubushiye le ubudirector bakho. La ekhaya usudirector, la ukhaya umakoti wala ekhaya, uthobe indoda yakho. La ekhaya awusudirector wena baba, umholi wala ekhaya, awusubhosi la ekhaya. Kushiye le mawufika la ekhaya umphathe wakho wesifazane njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Njengoba sifunda, nawe wesifazane uzothoba la, ngoba intando kaNkulunkulu. Wangathoba ke wathatha imfundo yakho, wathatha uCEO bakho wazobuletha la, usubuleleka umshado wakho, usuqedile umshado wakho. So ke owesifazane fanele angabi yivila, anakekele ikhaya lakhe. Owesifazane is a homemaker. Ungakubalekeli wena wesifazane lokho, umsebenzi wakho unikele yonke ukuba kube uwo owakha umuzi wakho. Indoda leyo gift ayinayo esikhathini esiningi. Akubuke nje ukufika emzini wendoda la ehlala yodwa, uzobona ukuthi cha. Umuzi wona, it's a house but it's not a home. Akunamfudumalo. Akufaki wesifazane ke kulo muzi omama. Kuvele kube nemfudumalo emangalisayo. Noma benganothile, noma behlala mhlambe kurondo noma emkhukhwini noma eroomini elilodwa, one room baqashile, but mawufika la uthola imfudumalo. Ubuka ukupheka kwakhona, ubuka ukunuka kwekhaya lisimela nice, ubuka izinto makukhona umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane was designed to be a homemaker. Mawungaqanjelwa abantu ngaphandle abazigebengu abangamsaba uNkulunkulu, abazigangi. Yabo laba abantu abathi umuntu wesifazane akufananga asebenzele, izigangi zabantu. Mawungabheka inkambo yabo, inkanuko, baphila ngenkanuko laba bantu. Umthola namhlanje uthana nalo, namhlanje uthana nalo, ulaya nalo, umthola etshale. Lo muntu lo othi kuwe wena ungayithoki indoda yakho, othi lo muntu hayi ngoba udokotela uzokutshelani lo muntu, lo muntu obulala ke umshado wakho ke lo muntu. So wena osifazane ithi mawungena mhlambe ulinesi, uphethe amanesi, akethi mhlambe la usebenza khona uyi-section manager, uyi-supervisor la usebenza khona. Akuthi mawungena nje la ekhaya ukhumule lo mqondo, ungene la umama wabantwana bakho, umakoti walo mkhwenyana wakho. Mawungena la ekhaya uzobheka uba abantwana badlile, uzobheka ikhaya liphathwe kahle, uphatha. Lezi insuku sekukhona labantu okuthiwa ama-help noma oneni. Labo bantu laba njengoba igama lisho uhelper, makangenzi konke. Uyophekayo, uyowasha impahla, uyo-ayinayo, uyoklinayo. Wena nje yini kanti hleka wesifazane? Ake sibuke nje wena yini umsebenzi wakho la ekhaya? Uhlele nje ukuzoqhomozela uthi wena hayi hey ngifundile mina ngizohlala nje la. Cha, akube neqhazo libambayo la. Asikwazi ukulikhumbula ini ibhodo lakho. Uma ingekho sithi hey sakhumbula ukudla kwakhe. Akube nento libambayo iqhaza lakho ekhaya libonisa ukuthi umama la ekhaya. Masingakhumbula isandla sani sikaneni noma sehelp uthi kube ibikhona ihelper besodla kahle namhlanje. Indima yakho mama ubeke wena uNkulunkulu as a homemaker. Egugeni kwakho abantwana bakho nomnyeni wakho bayobonga ngama-memories obanikeze wona njengomama kuphi wala ekhaya, because ububanakekela, ububathanda. Ubungathi hey wesisi Joyce
ngani sis Joyce yinina la ekhaya hey awumphakele baba la ekhaya awumphekele baba la ekhaya baba la ekhaya uzokhumbula ubani manje sizokhumbula uJoyce hey ukuthi uJoyce besiphatha kahle. Why? Because wena umele eceleni uphakamise ini lemfundo yakho. Ngisasho namandla not. Ungacabanga ukuthi uma une degree una whatever is unto ethile utho cha. Wazi a drop in the ocean. A drop in the ocean of knowledge. So don't think uma wazi something ube proud. You are just happen ukuthi ufunde leyo nto ikusiza ukuthi ukwazi kanjani ukudla uphile nomndeni wakhe. Ngesibuke la Izaga uchapter 12 uverse 4 uthi la wesifazane okhutheleyo ungumqhele kuyo indoda yakhe kepha ohlazisayo ngokubola kwamathambo ayo. Kuthiwa la owesifazane okhutheleyo ungumqhele, she is a crown. Njengoba ufuna incwadi eZakha 30 verse 10 to 31 lo wesifazane kuthiwa le ndoda ihlale emasangweni amanye amadoda ethi hey ubusisekile. He feels proud ngenxa ukuthi lo wesifazane ukhuthele umthola up and down efukuza ekhathazeka ngenxa yomuzi wakhe. Uyabona lo muntu umngene nje emzini walo wesifazane ukuthi hayi kuphila abantu ubona ngobuclean bakhona, ubona ngendlela iarrangement yakhona la ekhaya. Ngenxa ukuthi kunomama onjani okhutheleyo. Ayinkinga amavila. uNkulunkulu akafuni ukuvila ngoba ukuvila buhamba nani nokungcola isikhathi esiningi. Umuntu oyivila ongenzi lutho uba yithuluzi likaSathane. Yibo phela abantu abathanda ukukhuluma indaba zabantu. Ubhizi ukukhuluma indaba zasestradini la zomakhelwane ngoba njengoba ebhizi khuluma indaba uyeke umsebenzi wakhe la ekhaya. Mawubheka umuzi nje noma kuthiwa i-one room awubheke umsebenzi omkhulu kangakanani la endlini. Faneke niclean, faneke uwasha amabhodi, faneke hey ulungisa impahla zabantwana kulo one room. Miningi imisebenzi ongayenza nje uhlala kule one room. Kangakanani ke uma unomuzi omkhulu. Miningi imisebenzi. Uma ubhizi ngalo msebenzi asizukuba khona isikhathi sokuhleba, asizukuba khona isikhathi sokukhuluma indaba zabantu. So ke sifunda lokho ukuthi owesifazane okhutheleyo umqhele kubani kwindoda yakhe. Sikhulumile ukuthi nakekela ikhaya lakho. Titus 2 verse 4 to 5. A wife is a homemaker. Enye ngiyithandayo ile Izaga 14 verse 1. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu yakhe kepha oyisiwulu uyayibhidliza ngezandla zikabani zakhe. Kuthiwa owesifazane ohlakaniphileyo unjani? Uyawakha umuzi wakhe. Uyawakha. Kodwa ngalezi zandla zakhe ngenxa ukuthi ulivile uzobhidliwa umuzi wakhe. Kulezi insuku ngenxa ukuthi abantu abasamnakile uNkulunkulu ukuthi nokufika emakhaya uthi ubuke ukuthi madoda kwanzima. Ubuke nezingane zakhona ukuthi ayinakiwe ngoba kuphila umuntu wesifazane ongahlakaniphileyo, kuphila umuntu wesifazane oyisula onake nento ezingasizi. Sinoma abanake ini utshwala, abanaka abangani, abanake ini udumo. Umthwala ukuleya festival iparty, umthwala lapha ukuleya party. Kuphuza utshwala nje. Ikhona into ezolunga ezokakheka la ekhaya, abantwana bazokhula kahle nabe nomama onje. Lo mama njalo ufika ngo11 ebusuku, ufika nje la ekhaya udakiwe. Iyahlazisa leyo nto leyo eyenzeka kulomhlalo esiphila kuwo. AmaKristu akufanele ngabe njalo. Sifisa ukuba nomama abakhuthela abawathandayo amakhaya abo. Phithizela ekhaya lakho ngoba kufanele umnakekeli walomzi njengomama. Ithintiwe indawo yeimpahla lapha kwesifazane ku 1 Timothy 3 verse 3 to 4.
Indaba yempahla iletha indaba yokuzotha nokuhlonipha. Uma owesifazane njengoba lizwe linje, lo wesifazane engagqoki kahle kuletha ihlazo, kuletha kususa isithunzi sani somshado nobuhle bomshado. Uma lo wesifazane nje ngendlela agqoka ngayo yonke into yakhe nje la emzimbeni uyivezile for bonke abantu, ungacabanga ukuthi lo muntu uma umbuka uhloniphekile, lo muntu uzothile. Cha, umbona nje nasemehlweni lo muntu wesifazane ogqoka kanjalo. Kuthi nje makuphuma la emlonyeni kuphuma inhlamba, kuphuma ukudelela, ngoba uthi nje umbuka ngendlela agqoka ngayo ubuka ukungayihloniphi. Owesifazane fanele ayihloniphe, agqoke ngendlela ezoletha isizotha nesithunzi somuzi wakhe nani nomyeni wakhe. Yilokhu uNkulunkulu akufundisayo la. Uzathi la ku 1 Peter chapter 3 uverse 4, mhlawumbe-ke ngokwenkambo yakhe lwesifazane ngokugqoka kwakhe 3 to 4 uzokwazi ukuzuza labantu abangakholwa. Namhlanje abantu abaningi abazuzeki kuKristu ngenxa ukuthi ingxenye eningi yomama ebandleni ayigqoki kahle, ayikuboni lokhu kubi, akufanelanga sifane nezwe. Uthi umuntu uma umbuka egqokile nje konke kuhleli ngaphandle. Nomama okholwayo naye unjalo ugqoka kanjalo konke kuhleli ngaphandle. Ukukhona nomuntu ozophendukela kubantu abanjalo, phela into efanayo phela. So kusitshelani lokhu ukuthi indlela esigqoka ngayo ine-influence ekuphendukeni kwabantu kuKristu. Singabaxosha abantu bangezi kuKristu ngendlela esigqoka ngayo nje. So singabantu besifazane fanele siqaphele ngendlela esiyiphatha ngayo, ngendlela esinjani esigqoka ngayo. Okugcina kubantu besifazane akufanelanga ube owesifazane obalisa kakhulu nokhulumela safuthi. Akuhlaleki emzini la kunowesifazane okhuluma kabi nothethayo nokhulumela safuthi. Lelo khaya linalo ukuthula. Uthini la umbhali la kwizaga 21 verse 9, uthi kungcono ukuhlala egumbini lo phahla kungcono ukuhlala egumbini lo phahla kunokuhlala nowesifazane oxabanayo endlini ehlanganyelweyo. Uthi lo umbhali la kungcono ukuhlala uba outside komuzi kunokuhlala nowesifazane oxabanayo, ohlale njalo ekhuluma, ehlale njalo ebanga umsindo. So kusifundisane lokho ukuthi emshadweni wakho wesifazane funda ngesinye isikhathi ukuthi uzothe, uthule. Kunesikhathi la kufanele ukukhulume khona futhi kunesikhathi la kufanele uthule khona. Mawungabi impempe all the day. Uthi mayengena nje la ubaba la ekhaya pe uthi sengibuyile enkingeni, ngibuyile stressini. Kanti kufanele mayengena la ekhaya athi hey ngafika ekuthokozeni, ngafika ekuphumuleni, hey mhlambe ebhekane nenkinga emsebenzini. Mayifika la uthele inkinga. Ngoba mama la ekhaya uhlala njalo ekukhulumela safuthi, ayifuneki leyo nto emshadweni. Yenza ukuba kungabi nokuthula ekhaya. So esifazane ke unendima ayidlalayo kuphi la emshadweni. Sengiphetha ke ezinye zezinto eziqinisa noma ezigcina umshado kufuna nje ukuyibala la ukuhlonipha nokukhuthaza uthando both side. Ukukhuleka kanye nokufunda izwi lenkosi ndawonye. Ubaba kube uyena oholayo lezi zinto sikhulumile ngazo. Ukwenza izinhlelo zekhaya ndawonye. Umshado wenu seninyamanye. Awekho ama-secret ukuthi wena uzokwenza yakho le nalo wenza yakho le. Nikwenza konke ndawonye. Ukuze kungabi khona osolomunye ngoba nixoxe konke. Ukufeza izidingo zomunye nakulo ucansi. Yabona? Akungabikho ukugodlelana omunye komunye. Base Korinte 7 boqala verse 2 to 5. Ukubalekela isono nalezo ezincane sithi indaba yani yobungcwele
ukuthi fanele ekhaya kuphile ngani ngobungcwele. Ukuxolelane uma kukhona onephutha noma owinileyo. Emshadweni siyaxolelana, akekho umuntu operfect ongeke awenza amaphutha. Uma ngilenzile iphutha, nami amangizehlise ngenze njani, ngithobe, ngixolise. Kuyaxoliswa ekukholweni, kuyaxoliswa emshadweni. Nami futhi engoniweyo noma engilinyaziwe, ngiyaxola. Yizwi likaNkulunkulu leli ukuba siphile kanjani. Ukwenza imisebenzi yebandla ndawonye kanye nokuhamba izinkonzo ndawonye. Ubaba fanele awukhuthaze lezi zinto ukuthi ifamily ihlale njalo ijonge into zikaNkulunkulu. Ungabe kuthiwa hayi khona ophumayo enkonzweni omunye uyetshwaleni omunye, cha. Sihlala ekhaya. Wonke umuntu wala ekhaya masithi siyenkonzweni Sunday, sonke singena emotweni noma eTaxini siye enkonzweni. Ngoba ubaba la ekhaya ufuna ukuthi inkolo ize kuqala, ufundisiwe uNkulunkulu into ezaqala yini uNkulunkulu. Nekhaya lakhe kufanele libe kanjalo. Ukuqaphela ukuthi owakwakhe uza kuqala kunezingane zakhe. Sisisho ke manje kwi-hierarchy ekhaya. Owesifazane uNkulunkulu uza kuqala kube unkosikazi wakhe bese kuba yini ingane zakho nabomndeni. Yabo labangani, mawusungena emshadweni abangani akufanelanga badlala indima enkulu la. Umngani kuhle siyazana kodwa makuza la ekhaya qala uNkulunkulu kulandela ifamily ekhaya, kulandele idingo zala ekhaya, bese ke laba abanye ke friends and extended families, yes, kodwa anigxili kakhulu kubo ngoba nalabo yibo futhi bafike bazofaka unyawo bemosha izinto la. So nibaqaphela abangani, baqaphela ama extended families ngoba bayakwenza lokho ukuthi izinto zingabi zinhle kuphi emshadweni. Ngithini indaba abangani ukuthi kumqoka ukuthi abangani abaningi esikhathini esiningi abasilo usizo kakhulukazi kwabashadile. Hliseni izinga labangani ngoba abangani kahle izinto zobusha lezi, izinto zobungani. Akuthi ubungani kuba nomngani kubi kodwa kumele uqaphele ukuthi lo mngani uletheni la empilweni yami. Isikhathini esiningi abangani bafuna njalo ngihleli nabo, ngispenda nabo isikhathi bese la ekhaya kungabanaki. Abantu beza kuqala abantu bala ekhaya. Bese ke uma kuselelo leso sikhashanyana, hayi ngambona umngane, ngambona umakhelwane ngoba mhlawumbe unenkinga ethile. Hayi ukuthi njalo mangifika la ekhaya nje, makuthiwa ukuba abala ekhaya, mthela lapha kumngane wakhe. Uhlale ngekho la ekhaya yena. Yingakho nezinkinga makwenzeka amaphutha la ekhaya akazi lutho ngoba uhleli kuphi ebanganeni bakhe. Ayifuneki leyo nto. Kumqoka njalo abasemshadweni baqhubeke njalo ngezifundo zomshado kakhulukazi ezwini likaNkulunkulu. Ake nizinike isikhathi niphenqa izwi likaNkulunkulu, ninaka ukuthi uNkulunkulu yinto ayifunayo, yinto angayifuni la emshadweni. Uma sengenza ngihamba kabi emshadweni, ngibuye ngoba uNkulunkulu uthe ayenziwa lento. Mhlawumbe ngisakhuluma kahle kunkosikazi wami, uNkulunkulu uthi fanele ngimthande, ngimphathe kahle, ngimphathe ngothando. Fanele manje ngingakhulumi kabi naye. Kasiyingane lo wesifazane, fanele ngimphathe kahle. Okugcina ukujwayela nabazana abadala abakhulu ezweni. Lokhu kuyasiza ukuthi noma ninenkinga nikwazi ukukhuluma nabanye abantu abakhulile abangabazana abadala ebandleni. Ingakho uNkulunkulu esakhele ogogo nomkhulu nobaba nomama wenzeleni ukuthi thina esisemshadweni mhlambe sineyinkinga sikwazi ukukhuluma ukuthi hey baba ubani mama bani sesibambeke la cela usizo. Kumqoka kakhulu lokho. Akekho umuntu owazi konke kakhulukazi ngokumshado. Sometimes siyabadinga abanye abantu kumanye ama topic esibhekane nawo la emshadweni. Uyamdinga mhlawumbe umuntu ozokusiza ukuthi hey la ekhaya siyiphatha kanjani imali. Ngiyamdinga umuntu ongakwazi ukubuza omdala ukhule enkosini. Hey abantwana bakhulisanye ngoba ngiyabona abantwana bakho sebebadala futhi bamthanda uNkulunkulu. Wenze kanjani ngibonise. All of us need that. There's somewhere la esinganalo knowledge khona, esinganalo ulwazi khona, esinganayo experience khona. So ingakho uNkulunkulu akhe ibandla laba umndeni. Njengoba eshilo
laphana kuTimotheo chapter 5, uTimotheo uqashwa 5 verse 1 and 2 uthi omama abadala baphathe njengomama wakho, obaba abalapha ebandleni baphathe njengobaba wakho. Kusinikani lokhu ukuthi uNkulunkulu ebandleni usinikeze omama, usinikeze obaba, usinikeze osisi, usinikeze abalingani bethu esinabo ukuze ukuthi noma ngayiphi into evelayo empilweni lesikhathi sikhuluma ngomshado ngikwazi ukuxoxa nalabantu ukuthi hey sengishayiseke la. Mani ngathuli nenkinga zenu zomshado nihlala ukuthi hayi zizoyilungisela zona lezi. Cha. Uma inhlweni obabili ithatheni lena akusiliphutha, akusilichithe ichilo, anisiba abantu ababi nabantu abahle. Niyaliqonda ibandla. Ibandla umuzi kaNkulunkulu, ikhaya likaNkulunkulu, umndeni kaNkulunkulu. Uma kunenkinga ihlwa la emzini wethu, siyabiza nangubaba, simbize nangumama. Hey, sesinenkinga sisize. Kuyokwazi kulokhu kunikhulisa kuphi enkosini. So ke uma nifuna ukugcina izinto zizinhle emshadweni nakani lezi zinto. Gcinani lezi zinto, khuthalani lezi zinto. Elokugcina umshado uyisipho esihle kakhulu esivela kuNkulunkulu. Jakobe 1 verse 17 uthi lapho uJakobe zonke izibusiso zibuya kuBaba ezulwini. Everything enhle nomshado ubuya kuNkulunkulu inhle. Yabona? Abangena kuwe mabaqaphele ukuba basiphatha kahle lesi sifo, bathembeke futhi kwizithembiso abazenza phambi kaNkulunkulu mhla bengena emshadweni, ngoba yena uJehova uyakubahlulela ngokuziphatha kwabo emshadweni ngosuku elokugcina. Hebrew 13 verse 4. Sengathi inkosi yomusa nothando inganinika umusa nothando kulolu hambo oluhle lomshado, anivikele anibusise. Isifundo sethu ke siphela la. Sethemba ukuthi nibusisekile kulezi zifundo ezisibonisayo ukuthi kuphila kanjani emshadweni. Umshado uNkulunkulu uthini ngomshado. Sengathi inkosi nibusise. Amen.